One, two. Hello, Sangona. Oh, amen. Oh, amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Nantambama ke siyambonga uNkulunkulu bathandayo. Simbonga usuku uqalile. Lo namhlanje siphinde simbonge insuku zonke. Usisi elungiselela umcimbi wakhe nathi thina abantu bakwaNdlovu nabantu bakamazibuko belungiselela lo mcimbi omuhle kanje. Ungathi umshado wabantu abasabancane. Siyabonga ke nje uhloniphana kakhulu. Sibonga uNkulunkulu kukho konke okwenzekile. Angizo thatha isikhathi eside because kunabantu abangamazi uNkulunkulu uthi ubani, abangamthandi uNkulunkulu. uNkulunkulu ufanele simthande. uNkulunkulu ufanele simazi ukuthi uJehova uyena osindisa impilo zethu. Amen. Sizoba manje umthandazo omncane. Ngibingelele nonke, ngibingelele umndeni wakaNdlovu, ngibingelele umndeni wakaNgobese, ngibingelele umndeni wakaMazibuko, ngibingelele abangani, ngibingelele amaphoyisa ama-colleagues kaSli egameni lenkosi yami uJesu. Amen. Ngibingelele omakhelwane. Inhle inkosi kamakhelwane. Siyabonga ke bathandeka, ngibonga nje kakhulu kunini ukuhloniphana noma bekhona labo abahluphayo. Ngicela ningilalele. Noma mhlawumbe nibona umuntu omnyama kakhulu emphambi kwenu, nginikeze nje lo 30 minutes. Emva nje bese ngiqedile. Usiswami ke lo omncane okunami. Ngimdala naye. Ngicela ukuthi ngimshaya 15 years. Uyingalo kunami lo sisoshada. Siyabonga kakhulu umkhwenyana. Siyabonga uNkulunkulu anisize ukuthi la nithethe khona bezawani. uNkulunkulu besegcwalisa ikhwama. Amen. Akanithi amen. Jesu nomande. Ngizocela ubaba uArchbishop Ndlovu asibusisele baba lokho ke ayizobe seyirara, sizobe seyithuma ngempela. Cela ubaba gatsha nje asibusisele. Asimbonge
umsaka simuthande simuko kuseyini emeshade. Oh, hallelujah, hallelujah. Mukulu umusaka Jesu usineliwe onapsa unkulunkulu bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu omdala wey'nsuku, wena wawukhona Nkosi mhlaba ngawubikho. Moya Oyingcwele busisa Nkosi lithemba lomucili nabantwana bakho Moya Oyingcwele Nkosi yami abahlanganiswa Nkosi lithemba Baba Nkosi wokushada. Moya Oyingcwele egameni likaJesu Baba qinisa-ke Baba Nkosi umshado wabo Nkosi lithemba Baba Nkosi isihogo Nkosi lithemba nezitha zonke Moya Oyingcwele ichithele kumnyameni Nkosi bami Nkosi liqinile ngegama likaJesu nabo bonke abakhona lapha kule ndawo Moya Oyingcwele babusise Nkosi lithemba uzile Moya Oyingcwele aphume Nkosi yami ebuzwa ubukhona bakho nobukhulu bakho Moya Oyingcwele gcoba Nkosi lithemba yonke Nkosi nenkundla ngegama likaJesu namanje laphakade. Amen. Amen bazalwane. Oh amen. Yake ngisuke noma ngisakhuluma. Ngicela uvale umlomo. Cela uvale umlomo. Bazalwane siyabonga ke umkhuleko sesisesa wenzela ubabugajeni. Sibonga yabusisa. Imahlala phansi kancane ngeqedwe. Siyabonga kakhulu ngiyasabonga sibari siyabonga sisi. uNkulunkulu angathi anganimisa ke. Hayi ke kodwa divorce ke la ngaqhuma. Ayiki sihambile iminyaka kade bahlala ndawonye labantu. Bengithi mina usisi lesikhathi iphayisa libuza lithi uyamthanda na oqala. Okwesibili ophinda okwesithathu. Bengithi uzothi no. Wavele wayikikizela nathi kodwa umuntu afanele simise phambili khona sebadala uNkulunkulu ngoba kuyenzeka amatafula aphenduka kodwa makhona umoya oyingcwele phakathi kwabo ayikho into yobahlukanisa. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu intombazane endala kaNdlovu elanya izona intokazi inkosi yomu sinibusise. Amen. Cela ningishayele ihlombe. Ngicela nithi uNkulunkulu akangigcine mina ngahamba emhlabeni.
Yeah.